Bafowethu, into ongayazi inkulu kunawe. Ake sibhekene zasekhaya ke bafowethu. Kuno-chief wamaphoyisa obelapha kuMadlanga izolo. Izolo ke bekumhla ka-8 April. Bekuno-chief wamaphoyisa obelapha kuMadlanga uYolanda Faro. UYolanda Faro. Uthi nje akazayibambe. Udedela amabhomu uYolanda izolo lapha kuMadlanga ethi nje, "Eyi, lona uSayitsheni Nkosi noma uSejeni Nkosi uFani lo osaboshiwe phela eGrethwe umuzi wakhe last week wadlela ama-Easter khona ngaphakathi laphana ejele namanje usephakathi ejele uyoze abuyele enkantolo ngomhla ka-13." Uthi-ke uYolanda akakaze aze uFani Nkosi anikezwe ilungelo noma i-power, i-authority yokuthi azenzele umathanda ayichachazele lapha endaweni kumasipala walaphana khona ePitoli ukuthi azenzele umathanda kuma-tender system akhona. Akakaze aze anikezwe ilungelo. Obekwenza ubezenzela yena ngobuqhophololo bakhe ngesandla semfene sakhe uFani uNkosi. So-ke impela lo mama ubebukeka impela edinwe eganoni wabo ubone ukuthi impela akafuni ukubamba mshini. Obekwenzeka uthi bekwenzeka bekungenzeki ngentando yakhe futhi akahlangani. Uthi ayikho futhi into emxhumanisa, akanabo ubudlelwane obukhona phakathi kwakhe noFani Nkosi. Likhumbuleke ukuthi uFani Nkosi ngalesikhathi ekuMadlanga wahlulekwa ukusiphendulela ukuthi u-300,000 cash kwakungowani, wayewuthathephi. Wahluleka wancama. Ngiyakhumbula ephuma eyochama, wahluleka wancama ukuthi aphendule imibuzo ngalezi mali imali ewukheshi eyatholakala endlini yakhe. Uphinde-ke futhi watholakala nomunye futhi u-50,000 obusendlini yakhe futhi njengoba bekuyo-raid-wa nje last week. Furthermore futhi okunye kutholakale ibhomu lesandla, i-hand grenade, okusolakala ukuthi bangathi ubesebenzisana nalezi igebengu lezi ey'qumba phansi amabhenki. Yabo igebengu lezi ey'shaya amabhenki because basebenzisa yona i-hand grenade le mabeshaya le mishini le iy'mali ngokunjalo bebhoma iy'moto lezi zemali kanjalo kanjalo. So-ke kuyasolakala ukuthi uyi-involve. So-ke untombazane-ke lona ubesesho-ke u-chief uYolanda Faro lo ukuthi akanakho ukuxhumana anakho phakathi kwakhe noNkosi akukho nakancane, futhi akanalo nelilodwa ulwazi nge-authority anayo nanokuthi wayenikezwe ubani i-authority azenzele, ngoba hhayi bafowethu lapha kulo masipala eTshwane lapha ePitoli nakhona izinto bezenzeka. Niyakhumbula uFani Nkosi ukuthi lapho khona azakhipha nokuthi kunamakhampani ekuthiwa ngaka mnumzane uJulius Sero Malema lawa ayekhuluma ngawo laphana lapha kuMadlanga. Asikakaze futhi simuzwe-ke uJulius Malema evela kabanzi ngalokho ekuhlaba, esimuzwe ekwenza nje sabona ephendula ngokwenzeka kwi-ADOCE kakhulu. Samuzwa egxeka kakhulu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, kodwa asizange simuzwe eyihlangula ngalokhu kwalamagama ama-companies akhe lapha ekuthiwa asabhithwa lapha elokhuzaneni umasipala wasePitoli, and kwakuvela ngisho kwi-WhatsApp chat kaFani Nkosi. So-ke untombazane lo unethana nje kukliye ukuthi nje akanalwazi nge-involvement yakhe ukuthi ubengena kanjani, but futhi uyaphikisana nendaba yokuthi uthi nje, "I reject the link between him and the Department of Tenders." Akanalo ulwazi futhi uyaphikisana nalokho, yabo. Wasebeka ngokusobala ukuthi uyakuzonda abantu abagqoka i-uniform bebe bezigebengu noma ubugebengu. Uthi, "I hate criminals in uniform. I hate criminals in uniform." Uthi uyazizonda izigebengu ezikwi-uniform yamaphoyisa phela, ngokusho kwakhe umama lona u-Metro Police Chief Yolanda Faro. Uthi nje, "I hate police criminals in a uniform." And-ke into lana kunama-allegation ngempela bafowethu, imali eqhathaniswe kakhulu, amathenda amaningi laphana kwi-tender, which kuhlanganisa ukuthi ukuqhathaniswa ku-worth of 2.9 billions, 2.9 billion security tender. So-ke u-involve njalo lapho futhi uFani.
So lo mama njengoba bephendula kanje, iy'mali eziningi 2.9 billions ezikhwatshanisiwe, kunikezwana nje amathenda ubhusende, ama-security kanjalo kanjalo kanjalo. Noma-ke mawukuthi nanimuzwa ufana ukuthi unobuqophololo obuningi kwezamathenda kumasipala wasePitoli ngoba naye phela umuzi wakhe futhi ukhona lapha Pretoria North. So-ke ngempela ngempela-ke bafowethu-ke ziyashisa-ke lezi ndaba lapha kuMadlanga, zijule ngempela ezaFana Inkosi, nangomunye umuntu ozofaka uFana Inkosi phansi kwebhasi, ukuthi ngempela ngempela ubugebengu bukaFana Inkosi bujule kakhulu, buphethe iy'nto ey'ningi, ziningi izinto abeyikhontrola. Naye nje engathi kuyamfanela ukuthi kufuneka aye khona lapha eBhongweni, ePortshepstone noma eKostad. Kuyamfanela ukuthi kufuneka aye khona eBhongweni ngendlela engibona amacala akhe engamahle ngawo. Ezinye-ke futhi ey'thanda ukusolakala kunomasipala eMkhambathini. Umasipala waseMkhambathini bafowethu, nakhona kunamathenda amaningi atholakala ambandakanya uMathibeli. Kunamathenda athanda ukubandakanya ama-security, athanda ukubandakanya afaka igama likaMathibeli, also ney'bhamu zekhampani likaMathibeli, engathi kuzoba nzima, uKelvin and Family Trust. Engathi kuyonakala lapha kumasipala waseMkhambathini ukuthi kuningi imali ey'thizeni ekunanzekela ukuthi engathi kunemali ekade futhi uthole ukuthi per security kuthendiwe ukuthi per security u-34,000, kodwa lawo ma-security abekade ekhokhelwa umasipala qobo lawo, kodwa futhi kuphume ithenda ukuthi ikhampani thizeni eyenza lowo msebenzi loyo. Bafowethu, kukhulu la esiya khona bafowethu, sizongena kumasipala waseThekwini. I can't wait ukuthi kungene kumasipala waseThekwini bebheke ipolishi ngale khona. Uyabona bafowethu, lo nyaka lo bawubiza ngokuthi unyaka of age, angazi bani, age Aquarius, something like that. Unyaka kodwa wona wamaqiniso, akukho okufihliwe ongezuvela obala. Kumbulwa zonke izinto, i-software iqalwa kabusha phansi, izo-installer more software, even ey'ngqondweni zabantu. There is more information ezo-installwa ey'ngqondweni zabantu, more ulwazi oluzofakwa ey'ngqondweni zabantu. Abantu bazokwazi ulwazi oluningi ngendlela izinto eziqhamuka ngayo, nangezinto izinto ezenzeka ngayo, nangendlela izinto ezi-unfold-a ngayo. There is more knowledge oluzofika kubantu. Izophela lento ukuthi sibabone abantu bahamba ngey'moto ey'nkulu, besihlala kuma-luxury, bezenzela umathanda, betravela kamnandi, kungazeki ukuthi uphila empilweni. Izinto manje izinqayivele obala-ke bafowethu-ke. So-ke isikhathi lesi esihle kakhulu ukuthi yonke imigulukudu izobanjwa, kodwa konke we thank uGeneral Mkhwanazi, ngoba if it was not for uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, kwangeke kuze kube lula ukuthi sizithole zonke lezi zinto ibuqophololo. Bekwezasekhaya-ke lezi bafowethu sengiyayivala, ngibona ngokushona kwelanga. Danko.